umuntu i-girlfriend allowance emalini othola ukuthi vele izombooster uzoya phambili une-business minded mthole into ezosisiza ey'nganeni esizoyizala anginankinga nawo but uma ngizoyinika umuntu onendaba ne-groove hayi man, it's the waste of time leyo nto. It's the waste of time. Ngidlala ngemali yami la. It's the waste of time. Ukudiza kuyona inkinga but sekusho ukuthi udizela abanye futhi leyo mali uzoyenza. Oh, wena awuzwani nokuspoil umuntu othi ufuna ukuya eDubai, ufuna ukuya kuphi as a vacation uyikhiphe nje kanjalo imali? Mana ngicabanga ukuthi ukuya eDubai uyoshaya umoya ngithi. Yeah. Uyoshaya umoya wenzeni? Why mina ngize ngenza into? Sikubithi ushaya umoya tuwenzile uthi uhlelo unyaka wonke nje ngibelo ukuthi imali yami egcine ngifuna eDubai futhi. Kade wenzani? Ukhathazwe yini? Ngaphela kuyo Dubai ngo. Wena uyakhathaza, mele akufit ingane yabantu ikufide phansi naphezulu.